ilizwi lenkosi incwadi the epistle of Paul, the Romans chapter 12. Abase Roma chapter 12 ngicela siqale ukufunda ku verse 1. Ngicela kuba khona ozongifundela bathandekayo. Thank you Jesus. Ibambe kancane nje madodana nithi oh Lord. Ngicela kuba khona ongifundelayo abase Roma chapter 12. Siqala ukufunda from verse 1. Ngakuyancenga yebo ukuba ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo ongcwele. So ke zintathu lezi zigaba noma lezi zimo okumele umnikelo umzimba wenu okumele ube yiwo, kumele ube ngcwele, kumele ube onjani, ophilile, kumele ube othandeka kuNkulunkulu. Yebo. Bese lokho kuba ukukhonza kwenu kokuqonda. Ngifuna sikhulume namuhla ebusuku ngaphansi kwesihloko esithi ukukhonza ngokuqonda. Ukukhonza lesingisi ngicabanga ukuthi lizothi ziningi maningi ama translation akhona, amanye athi this is a true way of worship. Enye iversion ithini yesingisi? Ithine? This is your spiritual act of worship. Ithine enye futhi ahlukene maningi ama version. Ithine? This is a true and proper worship. Is there anyone different? This is a reasonable service. As tenamen bathandekayo. So ke uma kukuthi iBhayibheli likhuluma ngokuthi ukhona ukukhonza ngokuqonda, kusho ukuthi the opposite yakhona kukhona ukukhonza ngokungaqondi. Kodwa konke ukukhonza. Konke yini? So ke but it's either ukhonza ngokuqonda noma ukhonza ngokungaqondi. Makube kude nathi ukube ngabantu abakhonzayo. Kuze kuphela iminyaka sikhonza kanti siyilaba. Bayakhonza bona. Bayafika esontweni. Bayakwenza konke okwenziwayo. Kodwa ngeke kube nayo imphumela ngoba abaqondi. Na indoda yase-Afrika ificwa uPhilip. Ifunda incwadi kaIsaiah. Ngoba kuzeke umuntu ayivula azayiqede ngayiqondanga. And ayimshintsha umuntu into mengayiqondi noma eseyifundile. Ngisho ingoma imenza lutho noma eseyiculile mengayiqondi. Ngisho iminikela imenzeli lutho noma eseyikhiphile mengayiqondi. Ukukhonza ngokuqonda. Uthi ke uPhilip uyayiqonda yini lento oyifundayo. Now sekuza another element. Ngiyamthanda lo mthelo. Uthi ngingaqonda kanjani. Jesus. Engekho ongichazelayo. Amen. So okay, I want to put it plainly tonight. Ukuthi ku designed ukuthi into zenkosi ungayiqondi engekho ichazayo. Hallelujah. So kumele kube khona umuntu onjani ozokuchazela. Amen. iBhayibheli lithi khona insizwa lapha eBhayibhelini iyayivutha ishisela ngokungaqondi. Bayibuka abapostoli bayibuka ithe mayiphuma inkonzo base beyiqhweba.
bathi intshisekelo yiyo. Ukukhuthazela yikho. Ukuthanda inkosi yikho. Amen. Kodwa nje uyashoda kancane. Inkosi yami. Aqonde. Jesus. Kumele nje bamqhweba ama-elder athi let othi siku-update. Othi sikunikeze a new update. Bayazi laba abaphatha amafoni abizayo. I'm not one of them. Amen. Anginamali mina bangcwele, praise the Lord. Amen. So ke kuhamba isikhathi lamafoni aphathwayo bese kuthiwa isiju for i-update. So bathi ke mabexoxa ngoba ngiyizwe ngabo. Bathi ke mawungayenzanga leyo nto unezinto ifoni yakho engazenzi. Yebo. Ibizi njalo. Kube khona izinto enjani? Ungaze wena usole ifoni noma usole abantu abakuthumelela izinto. Kanti uwena uphethe ifoni elahlekelwe eyehlelwe amandla okuqonda. Hallelujah. No ikholo leyidinga iupdate. Yebo. Ngoba iyamove lento. So akumele ubambe iqiniso, kanti ubambe iqiniso eseline new update. Because the truth is progressive. Nikhona. Amen. So ke uthi ke lo mthenwa ngingaqonda kanjani engekho njani ongichazelayo ukuze nginjani ukuze ngiqonde. Asithena amen bathandekayo. Amen. Ebese uJesu alethe another dimension yokuqonda ngoba bayambuza my bishop abafundi ukuthi Jesu yini mawukhuluma nezixuku ukhulume ngama parables ngezindaba nezindatshana nezinganekwane uyabona ukuthi kwakukhona indoda kwakukhona umhlwanyeli kwakukhona uthini uJesu uthi uJesu hayi man kunina to you it is given to understand but to them it is not given. Oh Lord. So kunabantu noma ungazama ukubenza baqonde abakuphiwe ukuthi bakwazi ukuqonda. They will never get it. Never. Uthi kuJesu no nina nikunikiwe ukuqonda imfihlo zombuso. Kodwa laba abakunikeziwe. So kumele ukuthi ngibacathulise ngalezi zindatshana ukuze baze bafike nabo kulokhu nina okulula ukuthi nifike kukho. Sanibona bangcwele. Ingakho ukuthi Jesu mayikhuluma ngomoya ongcwele uthi mayisefikile yena. Hallelujah. Uyayibala izinto yoqondisizwe ngesono uyazibala izinto kodwa enye into ayibala ngomoya ongcwele uthi uyakunihole kulolonke iqiniso. So umuntu ongenabudlelwane nomoya ongcwele stagnant because this truth is progressive. Khona umuntu okathi ubamba into entsha kanti ubamba into entsha endala. Awuphinde futhi. Ngoba what was new yesterday is old today. Ingakho even new creation is progressive. Ungabi isidalwa esisha esidala. Ungabi new creation old. Uthi ubamba izinto ezintsha. You know Tina, when we were young, we thought we were progressive and all that. Manje into ebuhlungu awuziboni mase kuyiwena ikhehla. Wayigcina kuwena umuntu omusha ophusha amakhehla. Kanti sewula amakhehla ayekho. Ukuthi awuyiboni sekuyiwena ikhehla. Wagcina kuwena othi inkonzo ivinjiwe nawe sawufike wayivimba ngoba yabona into yokustaka
ayimemezi. Thina sake sashushisa amakhehla sathi ayibambile inkonzo. Ayibhodloka ayiyiphambili. Safika nathi ivinjwa yithi manje. We thought we were progressive. Konke okusha esasiyikho sekube kudala. Abamanje babona sekuyithi esivimbile. And isivimbe sithi singavimba kanjani kwakuyithina esithi angavinjwa. Asiyiboni. Ngoba umuntu ovimbile akayiboni ukuthi uyena ovimbile. Wonke umuntu udinga i-update. Kufanele sihleze sine-preacher. Praise the Lord. Oh Lord Jesus Christ, abayazi i-preacher laba. Obani abantu abasebenza ngeprama stove lana. Oh Lord Jesus Christ. Sihamba namakholwa athi ayibambile into kanti akuseyona. Hallelujah. Okade kukusha izolo kudala namhlanje. Jesus. Uyayazi ma 2000 yo iprama stove awuthi uyayibasa ide ithi puff. Idinga nje umuntu oshandaba. Ngize namhlanje bangcwele ukuzothi kubantu basentuzuma kuleli bandla ukuthi ungacabanga ukuthi uyibambile kanti sewuficiwe. Jesus. Sayivinjwa wena inkonzo. Kodwa namhlanje ugcwele kimi ufunguza phezu. Alright, angwenzele ibe simple lento. Nginixoxele ukuthi thina ma late 70s and 90s. Ithina esasithi bahlupha abantu abadala. Bakusho thina sithi hlupha abantu abadala. Zijikile izinto manje. And inkinga asiziboni. Ukuthi thina sisitakisa inkonzo asiziboni ngoba kwamanje asikaboni ukuthi yithi abadala. Uma ingane zithi bahlupha abadala zisho thina. Uyezwa dladla? Abekho abanye. Yithi asibambe inkonzo. Ngoba bekuyithina ebesithethisa amakhehla. Sesila amakhehla ayekhona. So ke ngiyabonje la endlini uma kuzoyizwa lento uma kuthi unengane eyi-2000. Lapho ke bayashesha ukuvela ukubona uyazi ngaze ngaba outdated ngiyabonje. Uma unengane la eyi-2000 uvela lento engisho izoshesha ingene. And kufanele uNkulunkulu asisize baba uGatsheni si masterishe i-generational mix. Simasterishe ukuthi how do we mingle phakathi kwalezi izizukulwane. Otherwise into yenkosi iyohlezi ixoshwa phansi njalo. Abangizwanga namhlanje ebusuku. Wonke abantu kumele baqale phansi ngoba abekho abashiyela abanye. Njalo induku iwa phansi. Akekho inikezelo omunye. Ngoba kuyaphushwana kuyadudulwana. Amen. So there's this very important mix that must happen in the church. I'm just coming out of my script for a little while. It's very important for me to say these things. Amen bathandekayo. Amen. Kubalekile ukuthi ngoba uma ukuthi sisadeny ukuthi thina abantu abadala soqhubeka siqhove into. Yithi lapha abantu abadala. Ngeke ngayibuza ingane zihlangene ukuthi zide ikhala ngokuthi abantu abadala ngisengabuza uma nithi nisho ba. Yazi athini ngaba shocked kakhulu. Zathi ayileke ngiyo 29 kuyaphezulu. So ucabanga ukuthi nawe awukho lapho. Ayihlali lezi ngane. Ayihlali ngempela.
Ayihlali ngempela. Zithi hayi man, hey. Lapho kusho labo 12 year old. Ngoba ile genge ileyo age uJesu aduka ngayo kade hamba nabazali bakhe. Kade bephasikeni waduka uJesu ena 12 years. Asiphume kulento yokuthi sithi 12 bancane. Ngoba bayuseful esandleni somubi. Jesu. Now we as Babushi Eshilo, we are building our church. The most part of our church ezobiza imali enkulu eka Sunday school. We're gonna spend millions there. Indlu ezoba inhle kunazo zonke ile kuthiwa i-mother's room le nomama abancelisa abantwana. Ngoba bayazi laba sinabantwana labo nje uma umzali ezokhetha ibandla enabantwana uqale aconsiderishe ukuthi abantwana bazofila kanjani. Uyashiya umuntu ebandleni ngenxa ukuthi ubona sengathi abantwana bakhe there is no infrastructure for abantwana. Hamba nabantwana uye restaurant bese abantwana behamba bothola indawo yokudlala ebese thola ukuthi mase nifuna ukuhamba bathi abantwana hayi sisadlala mhla nobani bathi hayi nabangani bethu hawu sanabangani khona la njalo. I-restaurant mayihlakaniphile i-investa kakhulu ezintweni ngoba abazali bayakwazi ukuya ku-restaurant noma bengafuni makuthanda abantwana. Ingakho ke ngihlala ngibuye ngiyozwa lapha uSunday school ukuthi kuthiwani ngeingane zabantu ngoba labazali abakhonza la izingane zabo bayikhokhela 100,000 esikoleni. So ayikwazi ukuzobhedela esontweni. Ngiyaxolisa ukukhipha amagama. Ayikwazi ingane ukuthi ngithi ngiyifundisa ngo100,000 Monday to Friday ebese izofundisa into engekho ngesonto. Udwetshwe uJesu omlungu. Ya unesonto nesithombe sika Jesu nabafundi bakhe bamhlophe bonke bagqoke amashuniki amade noJesu omhlophe. Uqala nje uJesu akamhlophe. Bese ingane zakho zifundiswa yonke into engekho ubone ukuthi abaningi bethu nje la ukube sisodwa ngaba sisasebenzi nakube siyasebenza yilabantwana. So abakwazi ke sonto lunganakwa. Sibe si-investa kangaka kubantwana bethu. So maqala unyaka afuneka othisha abaSunday school bangilethele sizokwenza isyllabus siyibuke siyihlole ngoba asikwazi ukufundisa ingane into engekho ngoba ingane ayikhohlwa. Kuzomuthisha la athathe uJona amfake emkhumbini kaNoah. Athathu nowamise eNiniva. Sibe nezingane engawazi umbhalo. Sibe nabantwana abadinga itende ukuze basindiswe. Abantwana bethu abadinga iCrusade, badinga uSunday school. Mina nje ngikaze ngime etendeni ngithi ngikhetha uJesu. Ngathola uJesu kuSunday school. Because iproper into yini ingane zethu kumele ziye ezonweni. Sesolanda ingane ezonweni kade sikhamba nazo isonto. Mina nganikeza uJesu oqala uJesu omthathayo owabazali. Ongena choice yokumthatha ngoba umagcabasha uthe ngiyakhiya la kwami ngihamba ngiyesontweni akekho ozosala. Sathatha uJesu wabazali samthatha lo Jesu kwafika isikhathi la sithi khona kunasithi ka Sunday school sathi singeyami lento. Abazali bethu bezwa ngothisha baka Sunday school ukuthi use serious lo.
Serious lo. Serious lo. Saphuma lapho sagraduate saya kwabasha sase siyabuzwa seseni ready for umbhabhadiso. Jesus. Bathiwa masu ready umbhabhadiso nanki awulayini. Yoshanda laba nanki awulayini. Hamba uyovuma izono zaziyo lezono ongazazi. Sithatha phi kwazona izono because yini lento eyenza sizala abantwana singcwele babe izoni bona. Umzalwana azala isoni. We reproduce after our own kind. Inkuku izala inkuku bakwethu. Ngiyathandaza ebusuku bangasiphunyuka abantwana bethu. Kuze kuyomiswa amatende kumiselwa izingane zabazalwane. Isonto lakithe gospel alilimisi itende. Crusade isimisola Zoland izone. Zilandwa phi izone? Ngoba umuntu la utshelwa la ekhaya ukuthi mntanami siyakholwa awubangcwele. Umtshela ngesikhathi ingane yakho ibopha amagodo yecrash uthi siyakholwa ngithi nani angithi siyakholwa baba ngithi siyakholwa nani unjani okholwayo akabakhulumisa abafana unjani okholwayo ngesikhathi uyibopha amagoda siyanqaba nabantwana bethu asiyubalanda ezonweni sabayeka sinamandla phezulu kwabo asimemeze bayakholwa abantwana bethu nithulile bayakholwa abantwana bethu. The most important age okumele umntwana umbambe ngayo is from 0 to 7. Uphumaphi lo mkhuba ukuthi sisonke sishiye ingane zethu emakhaya? Intsha lento. Kodwa ngomsombuluko wena obavusayo ubayise esikoleni ongasazi usiyobafundisana. Usho njalo uPetro ekhotha uJoel uthi lesi sithembiso yesithi abantwana bethu ukuthi nabo bonke abakude inkosi yobasondeza. Masingaphunyukwa abantwana bethu kunzima ukubalanda ezonweni. Nzima. So okay. Now I'm trying to bring into ethi ekusebenzeni kwethu singayikhohlwa i-generational mix and the handing over. Ya lithi iBhayibheli kwaba khona isizukulwane sesixuku esangena phakathi kwaIsrael. Sasithanda inyama because sasingamazi uNkulunkulu oprovider. Ingakho sinama strange things endlini yenkosi ngoba basilahlekela abantwana bethu abayazi inkonzo. Now lithi iBhayibheli because I want to go back to my text. Ngiyancenga bangcola ukuthi ninikele imizimba yenu ibe umnikelo onjani? Nonjani? Ongcwele, nonjani? Nothandekayo. Lithi ke kube ukukhonza kwenu kwani bathandekayo kokuqonda. Asiqhubeke shabala. Mawusavulile. Yes. Now into masiqeda nje ukukhonza ngokuqonda then bese kuthiwa ke ningalilingisi lelizwe. So lelagama elithi lelizwe elapha akuyena uworld but no don't be conformed according to the standard of this world. World, but lela gama elithi world alisho the earth. Yeah. Because khona umehluko phakathi kwa world no earth. U-earth umhlaba umhlabathi inkanyezi ama-galaxies angithi. That is the earth. The earth is the Lord angithi. But u-world igama elithi cosmos elisho the systems. Because God created the earth, but abantu created the world in it.
try ngiyazama. Masikhuluma ngo-world sikhuluma ngezindlela zokuphila ezikhandwa abantu okungezona ezenkosi. Zindlela zini lezi esiphila ngazo? Ningalilingisi lelizwe. Do not be conformed to the standards of this world. Abazalwane abanalo ilungelo lokuthi bezwe ngezwe ukuthi yini into. Asiphume ekukholweni izinto zezwe. Bayangizwa yini abantu namhlanje? No, sinama standard ethu thina asembhalweni. So uma izwe lithi ngibroke ngoba ngino 00. That's not. That is the standard of the world. Hallelujah. But the standard of Jesus sithi ngicebile ekakhulu. Yes. Yes. Abaningi benu bane depression bayagula ngoba izwe libatshela izinto bayikholwa. Namhlanje ebusuku siyaphuma dladla ekukholweni ama standard alelizwe. Yeah. Hallelujah. Nishokuthi sizovuma ukufidwa yilelizwe. Lelizwe liyashintsha shintsha. Oh Lord Jesus Christ. Lelizwe linjani bathandekayo? Ama standard alelizwe bangcwele anjani? Ayashintsha shintsha. Kodwa thina simi ngama standard kaNkulunkulu aswezwini lakhe ngoba he's the same yesterday. He's the same today. Okade kuyikhona izolo kuseyikho namhlanje ngoba nguyena izolo. Nguye namhlanje. Yebo naphakade. Izwe liyayiquestion into kade lithe iyona izolo. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Niyathepha lapha Facebook. Oh no, right ke manje ngekho Facebook. Ayizwe kuke kuzalwa insizwa bese libuye lithi hayi phela kwenzeka kube u them and they. Kuzelwe nje insizwa ngathi siyibuka sithi insizwa le lithi izwe no ungasheshe uthi insizwa. Yeah. Ngoba lithi izwe awujaji ngokuthi ubonani. Umuntu uyayikhethela ukuthi uyinsizwa noma uyintombi noma uyibo bonke. Phumani ekukholweni izinto zalelizwe. Abazalwane must educate the world. Yeah. Not be educated by the world. Jesus. Hallelujah. Noma ziguquka izinto wena uminjalo noma ziguquka izinto wena uminjalo Jesu Baba mlondoloze umhlaba. Jesus. Umhlaba uyishintsha yonke into owawuyazi. Shintsha. Umhlaba ubuza ukuthi uneshow ukuthi lela bhluke ubaba limnyama. Qala ungabaze nawe. Oh yeah. Mawuthi uyaqinisa uthi limnyama uthi umhlaba prove it. Lapha kani wenu lapha kathi wenu nje akekho umuntu ongakuprova ukuthi le bhuluku imnyama. Imnyama vele. Imnyama vele. Why? Umhlaba kanti la thina uma izwi like layisha into asiyibuzi. Nkosiyami. Oh. Jesus. Injalo. In fact uma izwi lithe uphilile awucheck ukuthi uzwa njani. Hallelujah. Praise the Lord. Uma like lathi izwi ngemivimbo yakhe saphiliswa because awucheck ukuthi umemeza ukuphila usalizwa ikhanda
ngoba ufuna ukukholwa ikhanda kodwa ukholwa izwi. Sengiyamemezela ke konke akushilo kunjalo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kunjalo. Yes, Lord. Kunjalo. Hallelujah. Kunjalo. See, we take him in his simthatha ezwini lakhe. Yes, Lord. Ingakho uJesu uthi kubafundi bakhe nayikupha kushoyo. Yebo. Jesus. Hallelujah. Nayikupha kushoyo. Anokwenza. Nayikupha kushoyo. Wenze. Hallelujah. Nayikupha kushoyo. Jesus. Hallelujah. So ke ngiyaniqwashisa nje ukuthi ngibona sengathi ibandla selilikholwa kakhulu izwe. Nkosi yami. Suka namhlanje asiqale to suspect the data of this world. Jesus. Whatever the world feed us must be filtered by the word. Hallelujah. So uma izwe likunikeza into awuyamukeli ungayidlulisanga esikalini. And isikali izwi. Jesus. Noma ngabe into uyayithanda mayichithwe izwi shuthi inxese. Hallelujah. Jesus. Noma into bunjani Noma uyayithanda. mayichithwe izwi. Oh, Nkosi yami. Uyishiya uyithanda. Jesus. praise the Lord. Lento esikuyona ayidinga ama feelings ethu. Yebo. Ukube kuya ngokuthi sifila kanjani ngabe silele. Praise the Lord. Nakuba silapha namhlanje ukuthi izwi My God. lisenzisa izinto Hallelujah. imizwa yethu engayithandi. Yeah. Praise the Lord. Hayi, awuphinde ngizame futhi. Angiphinde ngizame futhi. Lento esikuyona ayihambi ngokuthi uzizwa kanjani. Hallelujah. Ngoba maselinqumile izwi kunjalo. My God. Hallelujah. Ngoba uma singanegotiate nama feelings akho ngeke sifike ndawo ngoba nawe uyawazi ama feelings akho ayashintsha shintsha nawe ahleze kudayisa. Hallelujah. Hey, Inhliziyo yomuntu imbi. Ihlezi ikukhohlisa inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho yathi mawungaba ne1000 uzoba right lafika i1000 yakhomba elinye. Hallelujah. Jesus. Wathi wena mawungaba nemoto ziyophela inkinga zakho weza ngemoto sewulethe ezinye. Awu. Hallelujah. Uthatha umkhuba wokukholwa inhliziyo yakho sezingaka izinto eyayishintsha masuyinika. Hey Jesus. Hey, Kosham. Hallelujah. Praise the Lord. Webazalwane. Lento esikuyona ifuna sikholwe izwi siphume kuleli iqili eliyizinhliziyo zethu. Jesus. Inhliziyo yakho ayineli. Hey. Mawuyithengela isitezi ifuna idamu. Mawuyithengela umuzo nedamu ifuna umuzo osebhishi. Yes, Lord. Yayithe inhliziyo umuza ube nephuli wayifaka yathi inhliziyo hayi man asiye ngasolwandle manje waya ngakhona mawufika yathi inhliziyo no thola isikebe manje uvela uhlale khona emanzini ngoba inhliziyo yomuntu ayineli kodwa ngiyamemezela ebusuku silaba abakholwa izwi noma ngabe inyama ayifuni futhi ngiyamemezela into zenkosi ayifunwa inyama. Hallelujah. Praise the Lord. Into zenkosi inyama nje uPaul uclear uthi engikuthandayo. Now there is a conflict from within yourself. Kunempi iphakathi kwakho. Hallelujah. In fact bazalwane bami ngixoxele impi eningi ayikho phakathi kwakho noSathane iphakathi kwakho nawe. Ya akuthi nginiphindele futhi umuntu olwa naye wena nguwe. Me. Jesus. Jesus. Uyinkinga kuwe Hallelujah. ngoba wena umbili. Yebo. Wena unowasezulwini umuntu Yathi. ube nomuntu wasemhlabeni. Hallelujah. Into enzima ukuthi lo wasemhlabeni uyabonakala. Yeah.
idingo zakhe zine microphone, zine volume. Kanti idingo zikamoya zisoft. My God. Hallelujah. Ziku loudspeaker enyameni. Obona mawufastile. Mawunjani? Nkosi yami. Ithi nyama hayi. Yabona mawufastile ukhumbula ngisho iparish. Lelu owathi awulifuni ukhumbule ngisho izithanga zazo igabe ukuthi uma uthi uyadlula emagwinyeni njengoba ungalidli igwinya nje ithi indlala ili promote igwinya unuka upholoni ube into enkulu upholoni ngoba izidingo zenyama ziyakudonsa sengiyamemezela ke abayophika nenyama ngeke bayibone inkosi sisempini nathi. Yebo. Praise the Lord. Yaliwa libe likhulu igwinya uze ubhale ilist ukuthi mhla ngibreak ifasting ngoqala ngegwinya ngize ngomphila ngize ngamahewu ngoba sisempini bathandekayo kodwa ngiyamemezela sizonqoba la empini ngali igazi lemfana lithi iBhayibheli makabonke uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu osihola njalo odwendweni lokunqoba asiqali ngokunqoba uSathane siqala ngokunqoba uqobo lwethu. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, Lord. Awuthi nginiqedele inyama yakho ayikholwa. Hey, hallelujah. My God. Izokholelwana inyama ngoba inyama yalizwa ivesi elithi inyama negazi ngeke ilidle imbuso wezulu. Yathi inyama Hayi ke. kusizana. Yathi inyama azilime ziyetshenike. Nkosi Nami yami. ngizofuna into zami zala ngiyakhona. Nawe moya funa into zakho zala uyakhona. Sisempini. Ayinandaba wasindiswa nini. Ayinandaba unezilimo zabantu uneyingelosi. Wonke umuntu okholwayo la meneqiniso usempini. Jesus. Kunento olwa nazo. Hallelujah. Uke ulwe namanga athi ngimnandi. Leli ngibuka ngayo. Hey, ngumfundisi ngina 30 years ngishumayela. Mnandi indaba mawuzothi uyithi. Yenini? Hey. Eshabalala. Uyabona? Wabona ke futhi usuke ungakalingwa mawungakezwa umuntu exoxa indaba angayazi kahle kanti uyayazi wena. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. Number 3 ayimnandi indaba mawungakufaka ngokwakho ngizwani ngamfundisi man engathi nje uyabona Athi thas. My God. sisempini siyalingwa and amandla okunqoba isilingo ukuthi ungasifihli lithi iBhayibheli ubusisiwe umuntu osiphambe kosakhe sisobala kodwa umbuzo engawo baba ugatsheni ukuthi ibandla liready yini ukukhonza nabantu asebenqume ukuyiveza iphambeko Yeah. ngoba nakuba nabandla ethu ase together sesafundi athi yokufihla ukuze kukhonzeke. Unjalo Jesu. Jesu. Hallelujah. Oh, Jesus. Ubungcwele sebaphuma baphuma ubungcwele kumoya ubungcwele bethu busemlonyeni ukuze sithenjwe lezi esikhonza nazo ngoba mangake ngisho ukuthi ngibhekene nani Awu. Hallelujah. ngoba lezi zithemba abazenzisi lezi Yeah. abantu abastrong ebandleni abantu asebafunda ukuvutha belingwa Jesus. abazinqumayo bayajajwa. Praise the Lord. So if you want to make it in church, be good in hiding your iniquities. Ngoba leli bandla liyabathanda abavela bengcwele publicly lingenandaba banjani kusithekeni. Make wayivuma izono zakho kuleli bandla ziya ku social media. Hey!
Jesu Kristu. Hallelujah. Praise the Lord. So ke sesaba nabazalwane abavuthayo nabaqinile ngoba benzela ukuthi ungasondeli bakuqhelisa ngokuvutha okusemlonyeni ngoba bayazi vele ngeke usurvive ukuthi bayalingwa. Yebo. Endlini akekho ongalingwa. Jesus. Thank you, Lord. Awuthi ngiphinde hlaba bezwanga kahle ngithi la endlini. Manje ngisho kabi khona nobhuti wami la. Ngisho ukuthi la endlini ongalingwa ongasekho enyameni. As long as usenyameni angichaze indaba yeinkanuko ngoba bathi inkanuko bazi ukuthi inkanuko zihlangene nokulala ngibadala la endlini. Amen. Bazi ukuthi inkanuko ihlangene nani? Nokulala. No, inkanuko iyona yonke into enamandla phezu kwakho. Amen. Jesus. Iyona yonke into engasenziwa wena bese kuyiyona eyenza wena. Yeah. Abanye inkanuko yabo icathulo meke wasibona uthatha imali yerice thenga isicathulo. Hallelujah. Noma ziguquka izinto wena Wena uminalo. Praise the Lord. umuntu uphuma eyothenga igrosa abuye nonqamnce ngoba kunezinto ezinamandla phezulu kwakhe. Abanye izinto ezimnandi, abanye izimpahla, abanye izimoto, abanye imizi, abanye ke ubufebeke. Oh, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Sixakekile futhi uJesu wenza ngamabomu ukuthi sonke sixakeke ukuze kube uJesu oyithemba labasendulo. Amen. Ukuze angabikho ithembayo. Uma siyithemba thina asikho isidingo sika Jesu. Praise the Lord. Jesu. Lithi iBhayibheli umuntu uhungwa inkanuko zakhe. Hallelujah. Enye into iqala kahle inhle igcine seyinkanuko. Yeah. Gcina nje inhle into umuntu igcina umuntu ubuclean. Gcina ukuthi lobo buclean sekune demon phakathi. Yonke into noma ingaba yinhle uma ike yaba namandla phezulu kwakho isinkanuko. Akusewena owenza yona, sekuyiyona eyenza wena. Hallelujah. Kunamademoni eza nalo clean. Jesus. Uze bishintshe nobulili. Oh, Jesus. You are too clean. Uthi niyarekhoda nani manje? Yasuka nihluphe. Ubona umuntu nje umuntu masithi silethe inkonzo kwakhe athi hayi ningezi ngoba indlu yakhe icleanliness isaba isithixo. Siyamnenga masingena necathulo. Ngoba fanele clean. Oh, hallelujah. One nje ukuthi lento le kuyena sekuyinkonzo lento yonke into ingaba isithixo. Yonke into ingaba uNkulunkulu. Michael. Yazi kunabantu ulwazi selwaba isithixo. Praise the Lord. Sebafuna ulwazi baze baye kuThixo ba pursue knowledge. Labo ke bahambe baze bethi uThixo akekho. Yebo. Bese knowledge, Oh, Jesu. knowledge yabo ibe uNkulunkulu. Hey. Yonke into ingaba isikhubekiso uma yenziwa umuntu ongaqondi ukuthi uSathane uyakwazi ukuthumela into enhle. Athumele ini bathandekayo. Into enhle. Yingakho ngishumayeza nje namhlanje ebusuku ingabikho into ebanga noNkulunkulu empilweni yakho. Kusuka namhlanje yekela ukuthanda abantwana bakho ngaphezulu kwenkosi. Uzoba qhatha nenkosi. Hallelujah. Ngoba namhlanje abangizwanga nhlobo namhlanje.
ngiphindile futhi akekho umuntu oshadilela onelungelo lokuthanda umkakhe ngaphezulu kaJesu. Angathi ngishadile ngina 20 years ngishadile. Lento yokuthatha umndeni wakho nomkakho ubabeke ngale kaNkuluNkulu mabe kuhlupha uyocinga uNkulunkulu ngaphansi kwabo. Siyami. Ya laba sithi sikhonza bebe bekhiphele. Siyami. Ngoba uthando lwabo lungaphezulu kwelenkosi. Bakwi vacation yonke into isaba yicompetition ibanga nenkosi. Ingane zakho zibanga nenkosi. Imfundo yakho zibanga nenkosi. Mawunama assignment awuze esontweni engathi ungafaila. Jesus. Fiwa nokufunda yini? Ngama assignment amabili nje awuseze esontweni. Jesus. Hey, Siyami. Umukhulu Ubukhulu. sima kahle. Lalela SV. Abanye sabakhulekela bengasebenzi. Bathola imisebenzi. Imisebenzi abayitholile yabankulu kunenkosi. Oh, Jesus. Why God must make you keep your job? Because if you find your job, God loses you. Siyami. Abanye bashada ayiphindanga yabathola inkosi. Hawu. Bayabonda siyakhonza njengoba kulinda nje bayabonda. Bayabonda. Thank you, Jesus. Siyakhonza lapha babambene ngokucicane bathi baby. Bakhipho sweet bayaqhumuza la esontweni. Siyabuka nje. Hey, Nkosi yami. Jesu ngiyakuthanda futhi ngiyazi. Ngiyazungwa. Bazalwane base Ngithathina ke la. Shengishiya izono nokwena sengishiya izono sengishiya izono nokwena mina sengishiya izono sengishiya izono mina sengishiya izono sengishiya izono. Oh, Jesus. Mhlengi oh no Musa Msindisi umsindisi ilanga kuthanda kuthanda kakhulu manje Mhlengi wana Musa Mhlengi oh no Musa Msindisi wami Kuthanda Yamasheshi ke le. hlalani bathandekayo khona esigodlweni senkosi yaphezulu. Bazalwane ngothi nginixoxele uyakhala uPawulini bafowethu uthi noDema usangishiya ngenxa yokuthanda ubumnandi balelizwe. You know abazalwane bami abathandekayo
ngifuna ukunixoxela kahle namhlanje ngimtshele indaba ethi kumele kusuka namhlanje ubeke uNkulunkulu phambili. Jesus. Ubeke uNkulunkulu kuphi khona? Phambili. Suka namhlanje ingabe bikho into ebanga noThixo. Yes Lord. Thina sacula ingoma ethi thatha konke ngino Jesu. Yes, Lord. Konke uyindiva. Amen. Bayakhala abafundi baka Jesu bathi ukushisekela indlu kaSomandla kuyasidla. Sikhonza nabantu abancengwayo. God's. Bayancengwa. Jesu. Ubafaka egroupini. Bangene egroupini ubafake mawumemezela inkonzo bathule. Make kwathiwa ibirthday bangene bonke. Jesu. Bangene uzuyibuze hawu kanti bakhona Jesus. ukhipha isimemezelo kusasa abazalwane isonto elikhulu bathule kungena oyedwa afake izandla ezithe kubaba wakho njalo kubaba wakho ngifaka isimemezelo ufaka izandla ezithe kodwa mhla ugula awufaki izandla uthi baba ngicela ukukubona sase sayikhonza imfishi Nkosi yami. Oh thina shabalala sakhonza sasindiswa amagama ethu angabhalwa ngisho phansi. Yebo. Sasingena number thina. Yebo. Into eyinamba iyafika ukuthi une number yakho. Inamba yayika Adam lapha. Ucingo lwa Adam noGesu lapha ka Adam eArens. Thina salandela uJesu singafonelwanga. Nkosi Thina yami. salandela uJesu singatshelwanga ukuthi inkonzo ikuphi ngolosibili. Thina sabuza asimemezelwanga. Thina sabuza ukuthi ngenze njani ngalento. Jesus. Praise the Lord. Mina niyafonelwa nifaka ku WhatsApp kunama email kunama banner kunama brochure kunayo yonke into niyafonelwa mina ngiyazi ifoni kamfundisi wami uyayidini. Mfundisi angifonele makade kwenze njani kanti ubani ofuna into. Nkosi yami. Thina sagula sangabiza umuntu. Thina asincwatshelwanga sangalishintshi isonto. Ngoba thina esafuna into akuthina esazofunwa. Jesus. Hallelujah. Nkosi yami. Hallelujah. Sase sancengela izulu kungelethu. Table. Siyabonga. Thina sifonelwanga thina asitshelwanga ukuthi siyathandwa. Hayi Nkosi yami. I love you batabami kusho umfundisi wami. Kusho umfundisi wami athi I love you batabami. Sasiyothi uwile futhi umfundisi thina. Sasiyothi ubaba uthi uyasithanda. Umfundisi ungelelo yini umfundisi? I love you daughter. Sasiyoko sibuza sithi ubaba ungelelo yini? Sasiyoyo enhlambulukweni sithi ubaba ubaba uthe uyangithanda uyakuthanda ndodakazi. Hey. Oh Jesus. Nina niyathandwa ninakiwe niyagitshezwa nenziwa yonke into kodwa hawu saze sayikhonza into engekho. Thina safundiswa ivesi elithi uma umuntu ethanda kodwa futhi uma umuntu ethanda siyayithanda kodwa lento abangayithandi basafunani lapha ekhona amajoint hambani etshwaleni manje. Jesus. Hallelujah. Salmanga notshwala amajoint ekhona. Hallelujah. Abafuna utshwala abayakhona manje abafuna lento basale la. Jesus. Praise the Lord. Yangengana manje. Hallelujah. Kanti isiza bani lento? Isiza isonto noma isiza wena? Abafuna ukudansa zifuna uyipoti. Siyakhonza la.
Praise the Lord. Hallelujah. yini kanti yanqangana manje kube kuwena ophakamisa isandla Jesus. Oh, hallelujah. yancengana niyafonelana uyezwa kodwa hayi baba ngisaxakekile thina sasazi ukuthi oxakekile uba ele esontweni Praise the Lord. Hallelujah. hayi baba ngiyagula namhlanje angize esontweni thina sasazi ukuthi ogulayo uyena oza phambili Inkosi yami. azobekwa izandla Jesus. amalungu ebandla Nkosi yami. we are leading a church of full of excuses Oh, uma uhlela into uyancipha emzimbeni uyitshela ukuthi ungabe bayeza engabe bakhona yini ukufika kwenu kuyi breakthrough indlela esibonga ngayo manifikile ngoba ukufika kwenu akusekho guaranteed nivumele into yokukhonza nivumele ukukhonza kwaba necompetition Jesus. lento kaJesu mayingasibanga nalutho isikhathi sakho hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. hayi man engabe wedokotela mhla sifike enkosini mhla inkosi isibuza ngalamakholwa siyothini ngoba iBhayibheli lithi siyolanda ngani siyothini ngane enkosini noma nifuna siqamba amanga enkosini ngoba vele sikhonza amanga nani amanga phela wesikhonza nani amanga nje ukuthi phela mabefikile enkosi kulungile kodwa nje sikhonza amanga nje ilento iyaciciyelwa isango legolide siyaciciyelwa okwesibili okwesithathu kumele ukhanda izinto ukhanda o-ice tea ukhanda siyakhanda siyonze njani ukhanda ogaladina siyazama ngoba uJesu yedwa akasabasebenzeli labantu Hallelujah. abamfuna uJesu uhamba yedwa labantu ufuneka uzame ufuneka uzame ube namatheme ufuneka iSunday ibe netheme ibe netheme kuthiwa all white ngoba ku-all white kuvuka ngisho ena 4 weeks ithintithe uwhite wasesikebheni The cruise. Hallelujah. saze sawakhonza amanga ebe engewona amanga obhekene nathi Jesus. incengene ube namatheme uhlale ubezwe ukuthi sebefuna abanike manje ukuthi ngoba uthi uhlezi lapha nje bebe ku TikTok kunomfundisi abamfunayo bayakubuza ukuthi awumeme ngani usibani bani uyabona nje sisestokfeleni nje manje into ongayazi into ongayazi abaningi bethu sebakhohlwa nokuthi yayinjani impilo yethu mhla sisuka ezonweni singena lapha sigijima sixakwe omamtsotsi sixakwe abalosi sixakwe izinto safika la yasithintitha inkosi sayiphakamela Jesus. hayibo lento esikuyo kumele abantu ubazame ngayo yonke into ubazame iyafika lento yokuthi makuzobiza umbikelo kuvulwa amavesi no kwakuthi kuyisonto nje kufundise ngomnikelo kanye ngonyaka lento yokuthi sivulwe izilomnikelo ifike nalaba abakhohlwayo malingavulwanga sasithi sikhonza nje thina siyakhonza nje la kunezigabe la siyakhonza la kunemfilo la siyakhonza la kuneyinkukulo olamthuthu oh Jesu Kristu la
olamthuthu la kunempahla kuneyipinashi la abantu besakhonza ngoba ngeke vele uyikhiphe ishumi zemali mawusahlwa ezentsimi. Sikhipha okweshumi kweimpahla onezikete eziwu10 SS10 senkosi. Hallelujah. Ngisho ukuthi namhlanje awuzulala ikete ungayibalanga. Hallelujah. Uthi 1 2 3 4 5 6 7 mawuthi 10 faka kuplastic. Uthi 1 2 3 4 5 6 7 8 mawuthi 10 ayidliwa into ka10 ngoba u10 i breakthrough ye next level. Odle u10 udle I bridge le breakthrough. You don't eat 10. Number 10 is the number. Ngakho ngisho ebholeni uma unumber 10 eke wadlala umuntu wawudlala wawu-owner awuphinde ugqokwe umuntu. Uba izishumi for the club to be successful. Jesus. Hamba uyobala amaduku 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mawuthenga irice before ulipheke uyalibala inhlamvu 1 2 3 4 5. Ingakho wonke umuntu owalidla lonke irice wabiza indlala kwakhe. Yonke into ineyishumi phakathi. Jesus. Yingakho ke sinabantu abalambile, abantu abahlwempu ngoba inkosi was catering for them ngeyishumi zegrocer yethu. Hallelujah. So kunzi awudingi ukuzulibale irice. Uyangithi irice uyalazi ukuthi maluthe lu 10 kg uyalikala bese uthi u1 kg okweshumi. Fake kuplastic unikeze umakhelwane. Akumele kube khona umuntu olambayo kugrosiwe kamakhelwane ngoba ukhipha ishumi zegrocer. Praise the Lord. Leyo nto yayizokwenza ukuthi sihlale kahle nomakhelwane ukuze beze enkonzweni. Asishumayeli ngamavesi ngeke ungincishe irice unginike uJesu. Jesus. Ungincishe irice ngilibona. Unginike uJesu esezulwini. Awu, osiyam. Hallelujah. Ayikho bangcwele into okumele ungayikhiphi ishumi kuyo uma uyithola ngoba ishumi zifana negazi esilwaneni. Ngakho umuntu odla ishumi udla inkukhu negazi layo. Nihlulwa abantu besintu, umuntu wesintu uma ezokuphuza amanzi uqala wachithe isishumi zemvelo lezo. Manje kubakhona abahamba ngishumayela kangaka. Yinambe ngoba mina ngaze ngiphume esontweni ngishunywa yena. Angaze ngiphume hlobo angifuni ningitsalisile into ningivunisile engayitshalanga. Angaze ngiphume esontweni ngishunywa yena. Bayangizwa yini abangcwele namhlanje na? Amen. Yonke into. Ingakho ke abazalwane ibakhona indaba yeshumi zemali ngoba abasijwayezanga isandla ngezinto ezingelutho kubo. Hallelujah. Mawuthenga usunlight uyawusika okweshumi. My God. Mawuphaka ama plate awuphaka amabhodwe wageze ushiya okweshumi ukuthi makungena isihambi. Iqala la elokushini ukuthi kuphekwa ebusuku uqede kuphakwe kubalwa amaqatha kuwashwa amabhodwe alenga amabhodwe kulithi iBhayibheli ningenise ihambi. Siphila ngezitandadi zalelizwe. Uma lelizwe lizosikhipha ekuphaneni lithi asonge. You must strike a balance between ukonga nokuncishana. The balance is thin. Ungathi uyonga kanti sewuwele ekuncishaneni. So ke iBhayibheli bangcwele bengazile eshumini. Ithi ngenisana okweshumi konke. Okweshumi okwakho konke
and mayiqala 10 yayingekho imali. Phela imali yafika imali yafika. Uyayizwa? Kodwa wayengekho umuntu ongena insimi. Wayengekho umuntu ongena nkomo, wayengekho umuntu ongena mbuzi. Do you know ukuthi mawuzela abantwana, your firstborn belongs to the house of the Lord as a tithe, the firstborn. Ingane yakho yokuqala ingokweshumi kwenkosi. Ukuze ungazali idakwa. Hallelujah. Malingangcoli isonto uzele. Ingane yenziswa umsebenzi wesonto noma ingakholwa. Jesus. Ingane yomzalwane ikhiphiswa ishumi mayisebenza noma ingasonti. Hallelujah. Ngathi sehlisile. So ke umthetho wawuthi all firstborns belongs to God. All firstborns belongs to God. Bese kuthiwa ke uma ufisa ukuyihlenga ifirstborn, uletha isilwane endaweni ye-firstborn. Bese siyabulawa ebese indodana yakhe iyakhululeka. Kube khona exchange. That's why not Jesus died as the firstborn of God. Hallelujah. Because uNkulunkulu akayenzi into ayenzise thina angayenzi yena. Jesus. So all first things belongs to God. But we are able to redeem those things. Imoto yokuqala iyafika lento ukuthi imoto uthi asiyibusise. Asibusise imoto. Bese uhamba nayo. Ayijiki into elethwe ethempelini obuza uSamuel. Ngisala ukwenza into eningazazi. Asikhulekeni ingane yakho la ebese leyo ngane yakho ifaka iphandle. Manje abusiswa ingane. Busiswa la. Jesus. Ayibizwe iambulance ingabe wangizandla. Hey. Hallelujah. Uthi uHana lona senginikela ngaye uyoba owendlu kaNkulunkulu kuze kube phakade. So now if you bring your first car, usungazeli ukuzoyibusisa, usukuzoyinikela. Ebese in exchange ukuze ubuyele naye emumva bese ushiya umnikelo to redeem your car. Lento ungikhulekisisa imoto nezikiye ayisebenzi uma ungezile ngomoya wokuzoyinikela. Your first car belongs to church, you become a driver. Amen. Hallelujah. A designated driver. To exchange. Abazothi ke we wafika umpungose wasiphuca imoto zethu. What is important ukukhonza ngokuqonda. Hallelujah. Awuyinikeli ngokuyishiya, uyinikela ngokuyidedela availability. Oh, hallelujah. You become a driver. Amen. Vele asidingi thina ulethi lo book vele sifuna vele imoto ube udriver ukuze uyiservice uyenze uyifaka upetrol. So wena ube udriver kodwa nje uthi is the standard is set mayidingwa inkosi ngikhansela yonke into. Praise the Lord. Amen. Available. My car is available. My house is available. Yeah. Amen. Yeah, sifundisa thina obaba ukuthi mawuthenga umuzi akubona owakho. Okababa. Mawufuna umuzi wena uthenga owesibili. Naho futhi ungade umbiza ngoba mawude umbiza ubaba wakho ngoba awukwazi uba nomuzi ubabe khona. Mawude umbiza uzowuthatha nawo lo. Kufanele uthenge nje ungade ukhuluma into eziningi ude umbiza uthi akeze kwakhe ngoba in the presence of your father a father becomes a son.
lapha kwami nje ikwami ubaba mengekho mekwafika angibe umpungose ngiba umfana kampungose awukwazi kuba umpungose ekhona so uma kuzofika ubaba ngiyabatshela lapha esontweni uma kuzofika ubushanga songizala ngithi ngadeni ningibiza la ngo great man of God kunobaba la yesh then inweba nje now our father the man of the moment so yini ngikhatha nobaba lithi thule ngoba now in the presence of the father the son must in fact kumele amadodana ami angibone nginjani makuyimina okuyithuba lami lokuba indodana hayi uyingozi nomuntu ongasabi umuntu Osiyam. Hallelujah. umuntu onjani Ungasabi umuntu ongacetshwa ndawo hayi hey ongakhuzwa umuntu bonke okwakumele bamkhuze usabafunza imali bathula mawuthi uyamceba kumuntu ukuthi umkhulu ashwashwade nje ashwashwade ngoba manje methu uyakhuluma ama-1000 agcwele umlomo akusakhulumeki athi umakoti uyangiceba kubaba ubaba ashonele athi sothandaza mntanami bona ukuthi alikwazi ikhehle kungikhuza ngoba kumele kuseni ngiliphe upetrol ngakho akumele amadodana ahlekise ngosizi loyise cabanga ukuthi uma unginikeza imali uyangithulisa hayi sina siyathula masayithatha mase babe microphone iphuma yonke into ukukhonza ngokuqonda tshela umakhelwane ukuthi ukukhonza ngokuqonda inkosi yami sangishaya isikhathi kwenzakaleni isikhathi sami sanje phinda futhi uthi ukukhonza ngokuqonda so na ngithandaza ngokuthi bangcwele I want to close just now ngo half past now kumele bangcwele bami sibe cautious sibe ne-awareness sibe ne-understanding yazi ukuthi incwadi yonkosi yami ngicabanga ukuthi ake sizame leli verse libhlungu leli verse uJeremiah 48 ngicabanga ukuthi leli verse leli libhlungu ngalo Jeremiah 48 verse bani nkosi yami mangcwele ngilekelele awuzami ku10 noma 11 ngokunganakekeli makaqalekiswe wenza umsebenzi kaJehova ngokunganakekeli makaqalekiswe wenza umsebenzi kaJehova ngokunganakekeli aqalekiswe naye ogodla inkemba yakhe egazini Jesus. kubhlungu uhamba nabantu empini abaphethe imkhonto kanti makuvela izitha imkhonto bazoyibeka ezitheni bangayiphushi obukayo uthi sibaningi sobaqeda kanti kunabantu abagodla inkemba kodwa obukayo uthi siyabaqeda abantu kanti kunabantu abangawafakanga amandla enkembeni Jesus oh Lord Jesus angiphe isihlalo insizwe intathu ngiphi insizwe intathu uzani nasihlalo uzani phamsele isihlalo siphamsele isibambe nobathathu sibambe sisodwa yana no sibambe nobathathu sibambe so ngicela ukuthi sibambe ngicela ukuthi sibambe lapho yes sibambe la ngicela ukuthi wena bhuti sibambe kodwa zibeke izandla zakho kusona zibeke ungasibambi kodwa awuzamele nalo lesixokisi ungabambi umuntu obukayo uthi lesi sihlalo siyahamba siyashesha kanti kunabantu ababeka izandla abawafakile amandla kunomuntu la obekumele asukuma azobamba wayeka ufowethu ngoba ucabanga ukuthi sebebaningi kanti kunabantu abazela ukuzovimba ukuthi isihlalo singayiphambili ngoba bashaya sengathi bakhona kanti bakhona kodwa abayifakile izandla zabo
singamani isihlalo sibanjwe umuntu oyedwa ozosibamba yedwa kodwa kucace. Hallelujah. Jesu. Hallelujah. Awuphela umoya wokushaya sengathi, umoya wokungathekisa. Yeah. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Umoya owenza abantu akade bezokwenza baze bahlehle bebona sengathi baningi abantu abaseduze kaBishop. Awu, osiyam. Bathi hayi uBishop right, bebona abantu abaseduze kwakhe, kanti abaseduze bavimbile kuze bangangena abazokwenza. Ake sibe nomoya wokwenza. Hallelujah. Bekani madoda, bekani. Hallelujah. Ake nacula nomuntu ovula umlomo angayikhiphi ivoice. Hallelujah. Jesus. Uyamima nje. Abantu ababukayo bathi nibaningi kanti kunabantu. Ithi iBhayibheli kaqalekisa umuntu okhodla inkemba. Hallelujah. Okhodla inkemba. Praise the Lord. Abana abantu abathi kunenkemba esandleni. Akuzophepha lutho phambi kwami. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, Awu, osiyam. uma kukuthi siyayenza lento bafuzalwane, asiyenzeni. Makuthi asiyenzi sisho. Ukuze inkosi ivusa abazokwenza. Yebo. Hallelujah. Praise the Lord. Oxele yini ukuthi into ayenziwa ubuningi babantu, yenziwa icommitment yabakhona. Awumemeze ukuthi ziyabamba ekhona. Oh Lord. Bandleni lakithi ngangu-secretary webandla. Mama ungabala mhlawumbe sibangaki abantu abadala. Are we 35? Are we 35? Abadala, we are 35. Makube ne-youth mhlawumbe la ko-20 nama-teenagers. Uma siphelele mhlawumbe su-170. So ngenzela ukuthi ma ufika ungezwa ngithi hayi balovile abanye no basuke bephelele. Akubona khona umoya umfundisi ede exolisa into engathi hayi namhlanje babambekile kanti kubambeka umuntu oyedwa nje ubambeka abantu abawu2 baphelele. So thina uma esontweni thina uma mina esontweni kunemndeni ewu4 suke sesi right. Ungiyakwazi ukuthi awukhoya 1 now sesi right. uGideon wayinciphisa impi. Wayinciphisa. Hallelujah. Izinto azenziwa inamba. Zenziwa icommitment yenhliziyo. Jesus. Hallelujah. Early this year we were less. Yes, ashiwa my families about four. So ibandla lethu alinawo ama individuals, inama families. So mahambi family ukuhamba 8. Mahambi family ukuhamba ngoba that's how God has usikhathe kanjalo uThixo. Siyibandla lemindeni. Thina masivangela asivangeli individuals. Masivangela ingane silanda ngaye abazali. Hallelujah. Ingane iba udo. So now we've got about 13 families at our church. 13 families. But sanquma ukuthi ayikho inkosi into eyothi asiyenze sibuka amandla ethu. Ngoba sikaze sibe nawo amandla. Abangizwa namhlanje bathandekayo. Hallelujah. Ushilo njengamanje we are busy with the building. It's going to cost around 5 million. Manje siya kwi-million mark manje. Kodwa asikaze silibone ngamehla imillion ngoba nalento yokulinda imali ibe sesikhwameni. Mawuzokwakha ulindi imali. Uthatha u10 uthenge isitini su2.8. Hallelujah. Amen. Oh Lord. Yabazana bami, izinto zenziwa icommitment nokushisekela kwenhliziyo yabantu. Azenziwa ukuthi sihola malini sinophezalo kwaze kwathini. Kuya ngokuthi laba bakhona inhliziyo yabo ikhona yini kulento esiyenzayo. Mayikhona inhliziyo because where there is love there is way. Praise the Lord. Hallelujah. This month we're going to finish the foundation. From today, makunento ufuna ukuyenza, musukulinda imali uyofunga yenzanga. Akekho umuntu omnyama onemali. In general. So la indlela olinda imali, goodbye. Ayikho imali ezayo.
uyokwenza into oyifunayo. Kodwa thatha le imali engeyona engekwazi ukwenza into oyifunayo, uyiqala into oyifunayo. Nikhona endlini namhlanje? Praise the Lord. Asimeme sithi la kunothando khona. Hayi hayi. Ikhona indlela. Sase sayibandlela inqenayo. Siyibandlela licabanga, msucabanga yenza. Ngisacabanga. Phela 10 years umuntu ecabanga. Don't overthink. Now I'm closing on this one because ngifuna ukuthi ingehleli phezulu kwethu lento ukuthi ube nesiqalekiso sokwenza umsebenzi wenkosi ngokungawunakekeli. Uyilandele isiqalekiso. Ngoba ukhonza ngokungaqondi. You don't know what you're doing. We are just fulfilling, we are just feeling a program. Awuqondi ukuthi mawuzokhipha imemezelo wenzani. Ngoba awuthandazanga mhla sithi wena ozokwenza imemezelo. Wathatha kancane imemezelo. Wangazi ukuthi uma ungayikhiphanga ngomoya ingcwele azizoyithola indawo enhlizweni yabalaleli. Ebese uma kuwena omemezele angafika amakhono. Ngoba omemezele ubengena sisindo sikamoya ingcwele. Hallelujah. Kumele umuntu menze isimemezelo inhliziyo ithi ngisobe ngikhona. Awu Nkosiyami. Hallelujah. Manje wezimemezelo uyashashwatha nje asifuzwa uyashashwatha ngoba nalento oyenzayo awunakele ayike bangcwele lezi imemezelo sikunikeze zona ngolosine namanje usayingingiza. Kuthiwa la ozofunda wena kunomuntu la olalele ofuna ukuzwa ukuthi kuzoba njani nawe uyabhimbisa kuthiwani o30 ke angaze ngathi phela yibona manje bangaphuma labo 30 zobafuna kuwe. Angikwazi ukuthuma o30 ufika lapho uyangingiza angazi noma o30 ke ayike sese o30 ke. Jesus. Hallelujah. Makuthiwe uzofunda imemezelo utshelwa ngolosine ayikho kuleyo Sunday into oyicabangayo. Ayikho into oyithandazelayo. Uthi Nkosi malingani izulu kuze mase ngisukuma Nkosi ngiyofunda imemezelo babe khona abazalwane abangizwe Nkosi. Don't take anything lightly endlini yenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Dawu Nkosi ngingakhutshwa na yitebhiso Nkosi. Mase ngibe kunyaka lami steps Nkosi uhambe nami Nkosi. Hallelujah. Fika ngesidima nangesizotha. Yes. Ngoba uzokwenza umsebenzi wenkosi ngokunakekela. Nkosiyami. Uthi sanibonani bazalwane. Jesus. Namhlanje kusene ngithi nginibingelele ngithunywa ubaba neleadership. Hawu Nkosi. Hey. Ukuba ngizonamukela bathandekayo. Hallelujah. Uyafika nje uMadlambethu nje yini bangcwele ake nisukumeni nilambile yini hey wena. Hey wena musukwenza umsebenzi wenkosi ifa lika Jehova leli kwafa umuntu ngalabantu. Uyahlaphasisa nje Jesus. Phela abaphethe ingane abanezingane bayikhuze bakwethu. Hey wena. Phela abanezingane bayikhuze bakwethu. Neke kuyahanjwa ke siyahamba ke kune conference ezayo kuze appreciation ke bangcwele. Ngifuna umuntu ememeza into eserious ashwashwathe nje kune appreciation ke basifanele ke kunjani impela na uthandaze kahle nikhona bangcwele uyasizwa isimemezelo esidinga ukuthi usichaze and bring along abazalwane saze sahlaphazisa sikhonza inkosi. Jesus. Usihlaphazisa nje kanti ithuba lakho leyimemezelo lifika kanye in 2 years. Abanye baphinde babuye la ngoba imesa abayenza sabonga. Thanks. Jesus. Hlaphazisa umuntu alapha nopaka imoto uyayipaka nje imoto zethu uyayibiza woza akacheckanga noma kunezipikili phansi ngiyaphuma imoto seyiphantshile ngoba umuntu akazi ukuthi ukupaka imoto inkonzo. Ayikho into umdlalo endlini yenkosi. Inkonzo ngesikhathi akufanele
uyambona ngifaka u-L ude ungenza izinto eziningi Yebo. awubona umuntu ofaka u-L mfowethu ispace lapha uthi nje phaka sisubhekele ngoba lo muntu uzoze abangene sejulukile esontweni akasayizwa inkonzo kanti lo muntu uze entshumayeleni liyami uyafika usedune wena umbhakisa uyamhlehlisa uno-L lo muntu Awu. Hallelujah. mhlehlisa wosi uyamhlehlisa ngiyaphambili sisi 10 full swing hey man just a girl lona uyamazi akawazi ngisho no full swing uthi into just a girl ngiyabazi just a girl my daughter will always say daddy I'm just a girl Yeah. I'm just a girl. Just a girl lona. Uyalaphana uthi sisi wami are you comfortable? I am a designated parking card here but I have a license. Can you leave your keys with me? Your Yes, car I will will be take safe. it over. Hallelujah. I will park it. Siyakhonza ngokuqonda. Thinta abathathu ukukhonza ngokuqonda. Hallelujah. Uyithatha imoto kasisi uyipake imoto yakhe uyipake ngakhona mawungena musuthi ungena emotweni yami for 2 minutes sewuhlehlisa isihlalo uyafika usisi lo sisi isihlalo kade usi-adjuste wazi ukuthi kuyalunga kahle uhlelo sami usewenzayo usushintsha izibuko hlehlisa imoto khona lapho uncike eduze kwesteering uyipaka imoto ufike uthumela ama-ushers afike athi sawubona sisi sithunywe abapaka imoto eminyango ngoba nabapaka imoto bayakhonza Amen. Praise the Lord. bayakhonza nangisebenzi ngomuntu mina obuza mina ngenkonzo yakhe umuntu angitshela ekuseni ukuthi keyboard ayisebenzi ikhanda lona liyasebenza Lakho. inkonzo ingena ngo9 ungitshela ngo9 ukuthi keyboard ayisebenzi aqalekiso wenza umsebenzi wenkosi ngoba unakekele Jesus. funa inkonzo ephithizelayo sengathi bingahlelwanga iziphela inkonzo kude kugotshwa kuphela inkonzo kude kugotshwa engathi akuhlelwanga yaphithizela ngoba abantu abanaki kodwa emsebenzini ziqondile into zabo Amen. bahlaphazisa la kuphela emzini yabo yonke into iqondile endlini yenkosi abantu baba iziwula noma behlakaniphile 1 minute sebeyahleba mina make ngangena ngabhala u4 akusondela kumina ngabhala u4 hayi wazenini ukuthi intamba wazenini ukuthi ama-battery awekho because umuntu la bangcwele ukukhonza akukhona ukusonda umuntu wesound akacabanga amavesi cabanga ama-battery ucabanga into akhonza ngayo nihlulwa izinkonzo zenu nizoba ngepulpit Jesus. We. Hayi Nkosi yami. no bayangazi mina esontweni manje masekuphithizela nje ngivele ngithi uma yonke into eyenziwa ngingasesona isikhathi sayo iyekele iyekele ngoba shuthi khona umuntu owengazi la ukuthi khona azokhonza ngayo so ayinga-overlephi into izodla esami isikhathi sokukhonza inkonzo yakho ayingaphazamisa inkonzo yami Amen. Praise the Lord. ukuthi balate abathandazayo angifuni bede bezongibangela ichaos la sengathi bathandaza kakhulu kanti babe late ekuthandazeni ayinga-overlephi inkonzo Nkosi yami. semsebenzini labathandekayo umsebenzi wenkosi le Jesu. abapheka mabe late lokho kudla bokudla bona hambile mina angizolinda ukudla okulate kanti abantu bazi ukuthi kule Sunday kuyaphekwa Jesus. yebazalwane uma sinikezana inkonzo sisuke senzela ukuthi leyo nkonzo ibe unumber 1 kuwe abangizwanga namhlanje mina bangcwele mangicabanga iSunday ngicabanga intshumayelo Hey, Jesu. iasha ngicabanga ihlala Hallelujah. oculayo ucabanga imicrophone Hallelujah. namaculo so kumele
mayiphuma inkonzo sivalelane sibuze ukuthi iwe kubani. Who was the weakest link this Sunday? Hayi. Iphunyuke kubani inkonzo? Nkosi. Asihambi la singamfakanga eringini samthandazela. Sifake la iphunyuke kubani inkonzo ngoba njoba silapha sonke inkonzo siyigadile ukuthi inkosi ingaphunyuki ngami. Nkosi yami, hallelujah. Yini ningathi amen manje nini nithi noma nithi ha ishoni something nithi ha nithi hey nithi habe ishoni something ngo nithi ha. Ha. Inkonzo iyamanage abantu injani inkonzo iyamanage. Inkonzo iyanikezelana. Hallelujah. Lo sisi engithe nimdidizelise kwi-parking. By the time ngifika ngizoshumayela use off. Yebo. Lala ngefoni uTikTok. TikTok ngoba nje into enimenze yona before babafike. Use decidile akabuyi kule cawa. Dlala uWhatsApp usesaba ukuphuma nje kodwa nje udecide nje ngesikhathi umfana emdidizelisa kwi-parking. Uthe suka lapho nama uyazi ukuthi Asha kumele likhlalise kusengathi belicabanga wena wedwa uthi uyeza. Yeah. Amen. Hamba emasontweni abantu abamhlophe abadlile ngejumayela akajule kumlungu kodwa ama systems agcina abantu. Akho umlungu ovuthayo. Go Google all of them. Put in God is with you. God loves you. Kodwa akubamba ama systems. Ikubamba into yakhona ngoba bekwaziwa ukuthi uyeza. Into enye exaka ibandla namhlanje alikho evangelistic in stature. Masihlela inkonzo sihlela sinabezayo emqondweni. Amen. So iba geared towards them. Makaqalekiswe owenza umsebenzi wenkosi ngokungawunakekeli. Now I'm ending there tonight. Ngenxa yesikhathi. No, into zethu. Into zethu zizi. Yo, into zethu. Hey Nkosi. No, into zethu. Hallelujah. Sengathi nje inkonzo by the way. Hey. Sinabantu la esontweni umuntu kahlele ibirthday yengane yakhe umbone ukuthi waze wahlele kumuntu. Umenzisa into esontweni ayihlaphazisa. Botha amabomu lawo. Lo muntu kade enza ibirthday yengane yakhe ayikho into ebitshekile. Eka Jehova kuphela etshekiswa into. Ake sifake nje noma u30% entweni yenkosi. Ubudu 100. Sifake nje 30% of our commitment. Sifaka amandla ethu si accomplish izinto bese sisakhela phezulu kwazo ibe progressive into yethu. Now every year it's like we're a new church. Every time. Yonke into esiyenzayo asiyenzi ine legacy yokuthi sike sayenza. Yabona bakuzo appreciation nje. Uzoqhamuka inkinga ezifinance eneza last year. Meaning asifundanga lutho ngeinkinga za last year. Uhleze kuxoliswa kuthiwa yabona ke baba babona ngonyaka ozakwaba kuyoba ngcono. Baba yabona ngonyaka ozakwaba Nkosi yami thatha lokho okuncane. 12 years manje sathiwa nje kuyolunga ngonyaka ozakwaba kolunga ngonyaka ngoba uma senza asinakekeli. Hayi bafowethu thina seze enkosini ayekwe into mayingahlangana. Kodwa Jesu. Nasenza kanjalo. Uyababona phela beDavid bethi bahlanganisele bezi surprise bethi behlaza ngamakhanda behlukana. Abenenzani bodwa we sebexabene sefuneka balanyulo wena futhi bodwa we i surprise yakho njalo.
isurprise yakho kodwa sebexabene kuthiwa khona osedubile ekomidini kuyadutshwa kuzokwenzelwa mina njalo kuthiwa isipho angisamukele ngentokozo kodwa kunabantu abangasakhulumisani mabesiletha Nkosi yami. yini ingayekwa kanti ngoba siyesaba indlala ingakho la obizweni angangena osaba indlala Jesu. Amen. hayi akaphume hayi kwenzelwa mina kuyaxatshana kuyahlanganwa kuyahlukanwa bathi behlanganisa bezongithengela imoto ngalonyaka bahlangana ngezwe kuthiwa kunekomiti in fact into ithi surprise kube khona ozenza ngcono kulabo abahlangana ezokuhleba ethi hayi baba sekula ke manje ayikho into enisurprise sesingayazi yonke sazi lokuthi ubani uthene emhlanganweni ni angithi ngina 30 years ngumfundisi Jesus. 30 yes phethe bandla kwahlangana kwathiwa hayi baba bengisukele bathi ngithekele imoto asimthengele imoto athenga indoda unganjani sikhipha ama 300 yasukuma enye indoda yathi hey kodwa sengaze kuthengele enye indoda imoto yini kade kwenziwa sukuma inkosikazi eyodwa yathi lo mhlangana uphele yaqonda ngqo emhlanga ukukhonza ngokuqonda ukukhonza ngani bathandekayo Ngokuqonda. uyayiqonda yini lento yenzayo Hey, Nkosi yami. qonda na Praise the Lord. munye umfundisi uthi niyathepha nisuke nihluphe kanjani ngokuthepha kanti abantu abadala abanezindaba manje ayikhipheki indaba umfundisi ayike mana niphozana ngempela ke manje umunye umfundisi bami lokhusi wezwa ukuthi kuyahlanganiswa sayiyeka le ndaba manje wezwa ukuthi kuyahlanganiswa babetheke bazomthengela ilokhusi iML baxoxa hey mfana hayi ke zingena izipho bese kuthiwa ke now the moment has come hayi zingene asibuyele Nkosi siphakamise ingoma sesithi ingoma ziyangena ziyahlehla ziqhamuka zithwele i-double bed ziyahlehla hayi ke sithi phela hayi ke i-double bed isenza hayi zifike zikhuphuke nayo i-double bed ikhuphuke nayo zizoyithi phu zithi baba ekusebenzeni kwakho nasemkhathaleni kwakho sithe ubaba nje athi nje bukululu lapha yiso isipho sethu lesi yiso inca umncane umbhede omncane kodwa into eyenza umbhede ube mncane ukuthi ube sezwi ukuthi kuze MN akaqalekiswe owenza umsebenzi wenkosi ngokunganaki thinta umakhelwane sesiyavala uthi kuyena khonza ngokuqonda khonza ngokuqonda ngiyazi bazalwane sometimes amashumayela umoya kaNkulunkulu uba rafunyana sometimes because lento esizoyisimpula inenkani emthanjeni womuntu kodwa yonke lento siyenza ngothando Amen. siyenza ngothando Hallelujah. mina bengizothi bangcwele ake siyinqumeni ukuyenza lento iyenzeka into kaThixo uma abantu beyenza ngokuqonda Amen. yenzeka Amen.
iyenzeka bangcwele, iyenzeka izwani ngami, iyenzeka. There's a young lady in our church wafika ngo-2012. Keep a calculator manje. Keep manje oyedwa noma babili. From 2012 utitha 1,700 from 2012 balaki ala ngoba uze ulekelele ala uthi 1,700 times 12, then bese ubala ukuthi from 2012 kuya manje mingaki iminyaka bese uya times. From 2012 to 2025, 13 years. Lo sisi use tithe 265,000. $250,000. Sebenza restaurant. This year, zawukhipha isitifiketi. Ngisibhale itotal yemali eseyithayithile. Ngibhale ngithi ahamba asilengise lapha ya. Ukuze abone ukuthembeka kwaNkulunkulu manifesting. Nange COVID, she has never missed a month. Kuyenzeka. Yes. Kunjani bangcwele? Kuyenzeka. Izwake. Walimale Nkosini. Wahlala ekhaya. Wathayitha. Yamvusa inkosi. Wathenga umuzi. Angithi uyazazi isho ukuthi njoba ekhipha 1.7 futhi uhola 17,000. Thenga umuzi, wathenga imoto. Lento bangcwele ayenziwa imali oyiholayo, yenziwa icommitment yenhliziyo. That's what making one example. I've taken a simple amount. There are many of them. Then get corner the stars abogogo. Sabenzela isitifiketi. Kwenzela ukuthi mayithi yanyonyoba icancer athi ugogo ukuthembeka kwami kwakho Jehova kubhalwe phansi. Njoba sakha nje ngiyabagqugquzela abazalwane ukuthi akathenge izitini ipheki ye18 i1.5 ngithi bese uyakhomba ukuthi siyifakephi. Ngiyathandaza manje ukuthi ukuze mase kukhonzwa bese uma ingenzeka into zaka bese ngiyoncika ngala izitini zami zingakhona ngithi ngenelela somandla nazi ingane zami zidlala iwunga uncike odongeni owalinyusa wena. Hallelujah. Mighty Jesus. Ipheki ye18 ezu 500 i1.5. Hallelujah. Iphalethe. Ufika uncike. Ngisho ungathenga insimbi yewindi ukwenzela ukuthi uma sekunzima uyobambelela khona. Wena wabona indoda eyabambelela impondweni ze-altar. Sikhonza ngokuqonda. Hamba othenga imicrophone uthi baba use this one. Jesus. Ukuze abantu abezenkosini bezwe ngento ethengwe yimi. Sikhonza ngokuqonda. Bazalwane, inkosi ayifuni into ezinkulu kithi, ifuna icommitment. Thank you Jesus. Fleke la endlini kusuka umuntu nje athi nje lwacu athi ningaphinde niwathenga amanzi. Naze nayiyeke into zenkosi zingekho kude. Uthi as long as I live angaphinda athengwa amanzi la esontweni. Amen. Hallelujah. Athi mayewaphuza ubaba uBishop uthi inkosi uthi uyangazi la kasha
asimele ngenyanga ashanda ehlolisisa imicabango yami bengingubani usenze kangaka ukukhonza ngokuqonda. Hallelujah. Ukukhonza ngokuqonda. Uthi nje baba umfundisi Nkosi yami ngintombazanyana ngisebenze Shoprite kodwa uma kusho iglobe esontweni tshele mina. Praise the Lord. Niyabona ukuthi angikafiki ey'ntweni zama-1000 Nkosi. imali liglobe. Hallelujah. Uyabona ukuthi awuvinjiwe imali, uvinjwe ungaqondi. Uthi kuleli sonto ningaphinde nithenge i-toilet paper. As long as I live. Praise the Lord. As long as I live. As long as I live. As long as I live. Jesus. As long as I live. Praise the Lord. Uma inkosi ngipha amandla ukuze inkosi ibe lesizathu sokupha amandla. Hey Jesu. Lishoda ngani izulu makushodelwa wena? Angiphinde futhi, ngiphinde. Kumele makumele ungabi nalutho lithi izulu hayi ngeke kulunge phela. Uma lo engenalutho kushuthi amanzi awazuba khona. Hallelujah. Amen. Ngibuza ukuthi konakalani wena mawonakalelwe. Nisho ukuthi uzokhonza ungabambi lutho. Hey. Hallelujah. Mawunjalo uyasonta. Khona umehluko between belonging in the church and serving in the church. Hey Nkosi. We belong to restoration, but we serve in departments. Angiphinde futhi sisonta restoration kodwa sikhonza kwi-worship team. Sikhonza kuma-asha. Buza uma ukhonza. Masithi ukhonza phi usitshela inkonzo yakho. Hayi isonto lakho. Amen. Ukhonza kuma-intercessor. Ukhonza kwi-parking. Jesu. Liyanda ibandla uma sonke sesiseva ngoba funeke sibathole sobaseva. Yebo. Hallelujah. Ngithi mina bafowethu leli sonto leli alibe nabantu bonke ababambe something. Hey Jesu. Kodwa ngiyangizwa nibangcwele. Isonto alibe nabantu abanjani? Ubuze nje ukuthi lo sweet baba niyena uthengephi. Hey Jesu. Isimathisi lesi. Hallelujah. Singathengwa ingane yesikole ngemali yokukhera. Hey Nkosi. Mhlasa qonda. Hlasaqo. Ithi nje ingane isimutisi nje ngoba esontweni indlela edesignwe ngayo into zakhona zingafinyelelwa nawo nombani. Hey. Ngoba njengoba ngikhuluma ngendaba zoma smoothisi nje bakhona okumele babuze ikhamera. Ngicabanga ukuthi ngishintshe ingane kuphela. Khona kumele abuze ikeyboard. Alindawo ibandla elihlanganisela yonke into. Jesu. Jesus. Funeka nje kubuzwe kuthiwa imalini i500 bathi abafana 25000. Athi undodakazi baba yipi account yebandla esebenzayo. Suku umunye abuze athi baba ipika ziyayizibe malini. Abuze ukuthi baba ihlalo ziyayizibe imalini. Futhi ungade uthembisa intende ubuze kuphela bese uyenza ungade uthi baba ngizokwenza ubuze nje. Nalento yokubuza ngoba sizosuke silindele. This must be a living experience. Kube khona into oyibambileyo, into oyibambileyo. Ziqala kwismoothis lezi zinto ziyofika emotweni. Zisiqala kwismoothisi kodwa ukwenzela ukuthi angathi umuntu angisebenzi. In fact ismoothisi imali yaso ungayicela ngisho kumina ngumfundisi ude nje uthi baba ungizama. If you want to honor the pledge, it doesn't matter imali uyithathephi. Engani ingane zami mayifuna ungenzela ibirthday imali ziyithatha kimi.
uyabona ukuthi inkinga yakho ayike emandleni, awunayo i-commitment. Uyakwazi imali uyithatha kubaba wakho wenzele ubaba wakhe ibirthday ngemali yakhe. Awuthandi wena ukwenza into zasontweni, awubanjwe lutho. Imali sengikhiphe ngewindi. Uthi hawu baba ngifundisa Nkosi yami ngisewumfanyana omncane nje usafunda isikole, kodwa ngicela nje ukuthi ubaba nje Nkosi yami mase kuzophuma inkonzo unginikeze nje ubaba nginikeze 20 minutes njalo imoto yakho uyohamba iwashiwe. Ngenzela ukuthi ke ningathi wafika ke phela umpungose wakhona ke wasithiwa phela usaba uchaplain ke wasifuna izinto ezinkulu ke. Ngibuza ukuthi nje uma nje qeda ukujomba amazolo nje uthenga indwangu nje uthi ngeke kuye Nkosi angifuni ukhuphuke namazolo. Angithi awusebenzi kodwa ukhonza ngokuqonda. Siyothini mhla inkosi ikubizile sekuthiwa sikhulumela ibandla. Awusuka manje kunogogo sesontweni una 89 man. Ugogo ushezi man. Awusuka madoda kithi. Yafika kimi. Ithi mfundisi wami ngathi ngaka kwasala amalentela. Suka madoda kithi. Yathi kwasala amalentela, mntanami kwasala amalentela. Nanka amalentela. Ngifuna nje uma seyithe sekufakwa amawindi. Mana usuka man. Awusuka man. Uyazi into zenkosi uyiyeke ngamabomu wena. Ilento inomphetho inekhanda. Uthinta la ufinyelela khona. Yes. Recently Snow ufike kimi wathi manje mfundisi nginamaBhayibheli amasemadala angifuni ukuwashisa. Kunganjani uma sesenza ipulpit? Usho into kade ngiyikhuluma noSinoshile engazi. Mase senza ipulpit lamaBhayibheli siwagqibe endlini yenkosi kwenzela ukuthi ukhaphukizwe ngathi inkosi bese ishilo nakimi ukuthi silethe onke amaBhayibheli amadala. Wenza ngamabomu ungayikhonza inkosi. So mase sokwenza istage maqondana nepulpit bese sithatha amaBhayibheli ngoba asifuna ukuwashisa bese siwagqibe khona senze ukuthi sigidagide phezulu kwezwi ngoba alishiswe iBhayibheli. Praise the Lord. Abakhonza la ekhaya sonibona kusasa. Abangakhonzi nikhonze kahle babandleni. Nenza into ephilayo. Hallelujah. Yes, nenza into ephilayo la besontweni. Nenza into ephilayo. Ayiphili into. Yemathi uhambe wenza into ephilayo. Niyezwa nenculayo, nenza into ephilayo. Praise the Lord. Ngaphinda niflehle niyezwa, nenza into ephilayo. Shayi not nishayi phezulu lapha. Nenza into ephilayo, nenzela uNkulunkulu. Amen. Nenza into ephilayo. Transpose, phelile ngayo ngiyahlala ngiyanaza transpose ni. Ukushisekela indlu Jehova makusihle bathandekayo. Hallelujah. Above all, asithande lento bathandekayo. Amen. Asiyenze njani lento esiyenza abazalwa babo? Sithanda. You know ukuthi last night bengishumayela eMatimatolo. Emlindelweni. Ngisuka eMatimatolo ngo1. This today. Ngafika endlini ngo 1:30. Mangibuza upass bani ngoba uzuke ungijaji. Ngifike ngo 1:30 endlini. Ngalala 2 hours. Ngo7 bengisemgwaqweni. Ngiyoshumayela eMthwalume. Njengamanje ngisuka eMthwalume la. Angisuku wami. Njoba ngishumayela. Sasekuseni ngobe ngisepulpit. Ngoba la kunothando khona. Yes, Lord. Kodwa malungekho kunezaba. Sikhonza nomhle ezexolisa. Hayi baba, Nkosi yami, baba uNdlovu, ngibona ukuthi ngeke ngisakwazi ukuza ngoba ngisabheke ngamehla izolo, ngizonibona kusasa ngiyazela. Sisazolala bathandekayo. Babeka itshe elikhulu abantwana bathi RIP gogo. Ukuthi ke
ke mina nje ngempela mase ngilele futhi ngoba ngifuna ukulala ngempela ngoba indlela engisebenza ngayo vele kobe kufuneka ngilale. Ingakho nje angifuni mina mase ngilokhu sengifile ngithe ngifaka isudu. Ngafuna ngifaka amapijama eboxini. Ngathi ngizongifaka isudu ngiphila ngishumayele ningifaka isudu eboxini kanti ngiyoshumayela yini? Ngisebenzile manje. Ngifaka amapijama. Lola genge ekade yamavile emini ifaka amapijama eboxini futhi safuna ukusebenza. Faka isudu eboxini but ke kulungile phela mawuyifakile kwathi ngisho kwami nami ukuthi ningifaka amapijama nithi usebenzile insuku zakho zokuphila. Jesus. You've made your mark. Amen. Rest. Amen. Rest, man of God. Inkosi mayibusise ukufunda kwezila kuze kwephakathi yami. Hallelujah.